Uyabona ngifuna ukukutshela nakho amazwi wami wathathu uhambe nawo. Uyabona indaba osopolitiki base South Africa. Ungayingeni kakhulu. Ungayingeni ngoba baqhuba imali phambili. Bashiye wena emva ulokhu ugxumagxuma wena uThamadla. Ulokhu uthi sisonke kanti qha. Uphuma kukandlu kwa Shivambu joina uMK nje just from out of the blue nje usejoina uMK. Kufanele ukuthi nivuke ngoba iAmerica ilele abalele America bayacabanga ukuthi uZuma nangu ubuyile futhi uyasephuca banesithola umunye uRamaphosa futhi ozoketula lapha kufanele abafaka izamba nelibolile among us. Waphuma uvice president we lokhonja we EFF masel out mana moyisel out azona phela ithutha sonke usebenzele America naye imxhasile naye iyamcontrola. So manje mina ngikubona kwami bakhulumile ukuthi thole nangu uyabona America njengoba uZuma evula iqembu uZuma bamfunda kumbona bamfuna efile ene bambona bahabona futhi yo yavuka le MK aliyahambela hayi bathatha back izwe lapho. So bangafuna umuntu bangamthengela ngisho idolobha yangizwa America la Stellenbosch lesingamthengela ngisho isity sizokuthengela isity sikunikeze imine ezu10 sikunikezeni as long as destroy lo MK. Bashintsha umfowenu bangashintsha umfowenu akujikela umfowenu akubulale ngenxa yemali. Politician ase South Africa njalo. Ubani wakho ngomuzi kahani? Uthi wani hlala la. Angithi iyo lesela uthi lena yafika nayo lapha ezayiphethe umbrella. People, there's nothing to celebrate ukufika komuntu manje. Akinithathe lendlozi njenge stranger ke nimphenye nimbheke kusise kahle uthi wendoda uze ngakho yini la noma uzosidestroy na. Akuzini omunye uRamaphosa number 2 sell out ezos-destroy. Asenze ngathi kanye nathi ngoba bahlulekile laba kulokhunja bathenga ukhumalo waqoka umxofu uZuma. Bazofuna omunye vele. Bazoshintsha beze bashintshe umfweni ngoba imali kayiluthezi olunenkuna people. Ma MK nevuke manje nkosami yabona kuyipolitiki ithemba lami lokugcina MK nganza kwethu ngiqinisile nganza kwethu unqamalala lithemba lami lokugcina ngci. Yabona mangabe kuhlule kunqamalala sophinda ngizwa ngikhuluma ngabe politiki. Ngoyibukela nje ukuzenzakalela nanokuthi ngawuvota ngazi ukuthi ngobe ngofunani ngoba laba sopolitiki badlalile ngathi badlalile ngeingane zethu siyaqhuma ingane zethu ngamandla amafight amani omale mabamukela imali nje kuthiwa wena full make them fools baqhuma hozwa ngoba nini wenganza kwethu lezi ngane noma ngabe uthi uyayitshela ukuthi hayibo manje mezicaptured ababoni ngisho nangoma engafunanga amavoto wakhe ukuthi wayengasho ukuthi kurikiwe thuliswa amadlozi man abantu mabezenza ikomoto ngalendlela so elami lithi nize nimbeka amehlo ndlozi nithi ungabi America semthembisa idolobha lonke yamfumbathisa imali hawu naye wagxuma athi awungiyakhona uyabona into ekhulunywa imali yami ayithathi nakuyithatha kuthi ekhuluma ufila set wenzani ungathola ukuthi sikim kuyaziwa ukuthi sizodestroy ngoba babona vele ukuthi hayi vele MK izothatha izwe vele ibilithathile already. So manje bafuna omunye uRamaphosa manje naye uzofika phethe umbrella ezenza ngathi ngomunye wethu kanti uzosdestroy. So ningathembi no yedwa ma MK umuntu nimbheke neze nimbhekisise bathi nivikela unqamalala ingane kwethu bakithi yabona America isazoyikhipha imali angifuna ukutshela manga njengoba niqosha ukhumalo nje isazofuna abanye oRamaphosa bayalandela amaselawuthi ezobenza bebe rich. Akekho umuntu angafuna ukuba rich emhlabeni akekho zinganza kwethu. Ngiyaphinda namanje ma MK amahle ningathembi noyedwa. Mina bathande bonke.
nibalalele kodwa nibezwe kodwa ningabalaleli. Nivikele unqamalala wengane zakwethu. Nibe mbheka uNdlozi ukuthi uze ngani. America is dangerous. Yayikhipha imali. Bathuka yena kaZuza ngokubulala umfowabo. Angakhumbula ugogwami. Lutho. Nimbheka uShivambo lona ukuthi we Shivambo. Uze ngazo noma uzoba uRamaphosa number 2 la? There's nothing to celebrate, people. Vulana amehlo nimbheke. America ilele usuku nemini bafuna umuntu abazomtrust. Ozokethelwa lo Zuma lesi either uyafa noma iyafa le MK. Singahambi nenyoka emaphaketheni. Inyoka nje sheshe ibonakala nje ithululwe phansi, people. Nimbheke Shivambo akoba uze ngoba uzosiza ukuthi sithole lo mhlaba. Ungezi ngoba nizosenza ilima njalo lezi ngane nizenza ilima lapha ku-EFF. Nikhuluma kakhulu nibe nedla imali. Nazi kahle ukuthi lezi zinto anisho ayisoze zenzeka. Nidlalile ngathi bakwethu, ndlalile ngathi kwanele manje. Enough is enough. Umuntu akangene MK ngoba sofuna lo mnotho. Sifuna ibank lethu njenge country. Sifuna manje ukuthi mind zethu siphathele. Umnotho wethu abuye kithi bakithi. Ngalokho ukuthi iSouth Africa riches behlupheka. Sizihambe semazweni. No people. Kadani lezi inyoka ifana noRamaphosa. ORamaphosa basazovela abaningi. Usawuqedile uANC uRamaphosa. Sebefuna uzoqeda lo MK. Nigade bakhona bayalungisa nje America ilele. So ningalali nani please. Lento ukuthi abantu akubathi hayi yakhalela ukuthi ningayiceleni. Umalema noShivamba baxabene. Bayazi ukuthi benzani. Mkatheni. Kadani nje oRamaphosa number 2. Welcome Shivambo. We hope we'll work together, my brother. Bravo.